Hawu, kunjani? Ngiyaphila, njani? Yazi kade sixoxa, ngaze ngajabula ukuthi sesize sahlangana. Yo, uphuzani Unonto. la? Ehhe, uNonto. Ngiphuza ijuice yami. Hawu. Kuthiwa phela kuyabelwana. Kwamukela iy'hambi. Ima, Nonto, angakakwazi nakahle. Kombe besikhulume ngani? Hayi, ngithi besithe nje siyahlangana namhlanje. Ha, uphuza namanzi. Ya, but angakawaphuzi. Ah, so Amnandi-ke lawa, angiwaphuzi. bawafakeni. Ngisazowaphuza. Bawafake konke bengikucelile. Nejuice kanjalo ngendlela ebengikucele ngayo. Uzothile, yazi ngiyasithanda isizotha sakho. Yazi uthi uma ubuka, ayi, abantu besilisa namhlanje bayi umuntu avele ahambe ehleka, ungazi ukuthi umuntu uhlekani, uhambe ehleka lapha emgaqweni. Uyabona ukuthi lo muntu akacabanga. Mina ngithanda indoda ihle iqhatha imithambo la, kucace ukuthi lo muntu uyacabanga. Kodwa ngathi usuka kude. Sengibona nje indlela owenza ngayo, ngathi la usuka Hhayi, khona mina kude. ngithanda ukukhululeka. Ukhululeka ngoba u-Adam wayezocabanga nini amagama ey'lwane Inkinga ukuba wayehamba ehleka? Wena wake wezwa ebhayibhelini kuthiwa u-Adam nangu kubonakala uyahleka? Sisi wami, ukhululeke ngonyaka omubi. Hey, ngiyakutshela, yabo nje lama-chips, uwabona, uyabona ukuthi amnandi. Ngicela wehlise umoya. Okwethu lokhu. But into engiyaye ngisho mina ukuthi into e-wrong nge-society yanamhlanje ukuthi abantu basuke funela ulambe, ngoba uyazi ukuthi uNkulunkulu uconnecta naye kangcono uma ulambile. Kuze kuthiwa Ngicela ngathi ungayiphatha ngakulesa side. Waze wathi uJesu Cha, okwethu sobabili lokho. Osesho, ah, no, ngifanelile. Yabo? No. Waze wathi uJesu amanye amadimoni ayophuma ngokuthi bazile. Lokhu kudla kuthengwanga uJesu. Kuthengwe yini? Ngiyacela wehlise umoya, sikwazi ukuthi ngathi usuka phandle. Yazi ngathi usuka phandle. Sisi wami, Mina ngumuntu othandayo ukuthi akhululeke. Uma ukuthi awufuni ukuthi ngikhululeke, sokwakha kanjani lo muntu? Ngoba wena ngikubona uyinhloko. Uyinhloko e-right. Yeah, but inhloko phela idle, sisi wami. Manje mina eyami u-four, eyakho yiyo yonke into ekhona. Sisi wami, mina ngibona ngathi wena ubufuna omunye umuntu. Ngafika akumina, cha, akumina, sengibonile. Ufuna yonke into ngaphandle kwami. Thatha konke, sisi wami. Ngiyakukhokhela-ke. Cha, nayi, thatha konke. Thatha konke namakhandlela lawo, thatha. Ngicela udle ngoba manje ngathi yonke lento ingawe. Thatha konke, konke nje, sisi wami. Thathe naleya khabini, thathe nale, thathe naleya tafula lela. Thatha nje konke. Nje ngicabanga ukuthi wena udinga omunye umuntu empilweni yakho, hhayi mina. Indoda namhlanje awasakwazi ukubekezela. Hawu, mina ngeke kungitshele kabili. Yabona, uma ngabe kusho yena ethi angithathe, ngizothatha phela. Ah. Shelfweni. Mina usho kanye. Ngitshela kanye mina. Hhayi kaningi.